Haleluya. Lalela, angazi sebekhuluma bathini kuwe, kodwa wena wathengwa ngenani. Nemali angeke ikuthenge wena, nengceba angeke ikuthenge, ngoba wathengwa ngenani. Wathengwa nge lalela, lalela, ngikhuluma phe komuntu omusha othi bongimusa sebengithukile. My God, athi bongimusa sebehlekisile ngami, ngiyafeyila, akunandaba, kodwa wena you were purchased ngenani eliphakemeyo, kunegazi elachithekwa ngenxa yakhe. Wade bazalwane, uJesu kwakungamele eze emhlabeni, kwakumele ehlale nobaba ezulwini. Wathi, kodwa uNkulunkulu, ngiyababona abantwana bawo, abantwana bakho bayona, bahambe beyothatha imbuzi bezama ukuthethelelwa, kodwa amacala abo awapheli. uNkulunkulu wathi, ngakho mina njengoJesu ngikhetha ukusuka la ebukhosini, ngehle ngibe isimo somuntu ukuze bona bezosindiswa. Simile nje kungenxa yakho Jesu. Asimiswanga ngabantu, asimiswanga ngabafundisi, ngoba masimiswe ngabafundisi ngabe asisurvive, sisekudeni nabo, kodwa simiswe uJesu. Hayi Nkosi yami. Oh my God. Hey, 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 hey. Ah. Ah. Ba, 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 ba. Hayi Nkosi. Oh my God. Oh yes.